Ngisacela ukubingelela noma ngothobani sangomasipolo yenze ngesipolo amathamba. Batho khubala sandla sensimbi. Kubo sentambo edlize ebomvu zamadoda. Ndikajula wathatha umanzi olwandle umanzi ababayo. Ngike ngakhipha le video le. Ngenze lesithombe lesangemuva lesisale kade. Ngiyazi ukuthi abanye bavumelana nami, abanye bayaphikisana nami ukuthi lokhu akwenzeki. Ngizocela ukuthi ngoba ngafika lapho kwakwenzeke khona ini lesigameko nizobona nje kule ndawo le. Une clip encane engayenza. Yoninde kodwa ngizoyikhatha ibe ncane ibonakala ukuthi lezi zinto zikhona, lezi zinto ziyenzeka. Uma ungabethelile, uma ungawuqinisile umuzwa kini, ziyenzeka lezi zinto lezi ukuthi wena uyitshela ukuthi hayi lenja le inje ejwayele nje ukufika izoyifunela ikhokho noma ikati leli liyasilekelela nathi la ekhaya ukuthi sibamba amagundwane. Ngizoyiveza ke le video asikeze ngizoyiveza ke le video ngoba ngisho naney'nkukhu zikhona, iy'nkukhu ezothola ukuthi ziyathunywa emakhaya, izinja, amakati, izinkukhu, ngisho namagundwane impela. Ngizocela ukuthi ke ngizoyidlala le video. Cela ukuthi nje uqhubeke ubuke, ngizothi uma sengiqeda bese ngiyifaka. Yebo, siyathokoza uma ngothobani. Wasithatha mina ngilazi ithalala awutshela unembezi khulula umoya umoya usuka sengitshela inhliziyo ngisho kanjani ukuthi ngiyaphumelela ngiyabulawe umoya usuka sengitshela